Izwi lomzansi 98.0 The difference. Ezomthetho noqweqwe lomyeni uMpumelelo Zikalala uyizwi lomzansi njalo ngolwesibili ayixhonene ekuseni hlala noMpumelelo Zikalala uthole ulwazi olunzulu ngezomthetho uyizwi lomzansi oluthola ku-98.0 FM uMpumelelo Zikalala uyizwi lomzansi. Abuzekela liyaphila kodwa? Khamba kahle kakhulu, khamba kahle kodwa? No siyancenga kufana ibirthday kuphatha kanjani? Ngeke ngakubona impela engathi uyiphendula lapha nesikhali sakho yentsha yini yambi isihlangu yes ngeke ngakubona impela ngathi ubuyikhuza ngaphezulu uyihambe kanjani? Khamba kahle kakhulu, hayi insizwa ishilo ukuthi siyahlangana impela ngeweekend. Ngizoqala lapha eDalton bese ngiyahamba ke ngiya ngasekhaya. Awusuka. Ngoba phela amabutho ngikuwa namabili. Fanele ngala eThekwini mangihlasela obukhona abazongivikela mangiya ngasekhaya babe khona. Angisho ukuthi ngiyamema. Wangikhumbuza inkulumo kaformer president ngelinye ilanga ephakathi kwawo amabutho ethula inkulumo wathi hayi wamuza ukuthi uyikhatha kodwa manje uyikhatha kahle ngeziso ngolimi wathi hayi cha ngempela ke maye khona ufuna ukungibopha sekuyofanele ngicele kumina. Ngoba mina phela ngumuntu wena athi mina ubuka ke. Hayi usukusho nje ukuthi cha kunabantu engihamba nabo. Nathi sinazi insizwa ngakithi kodwa ayihambe kahle kakhulu kodwa ke into abayishilo bathi iminyaka esenginayo soku 25 and some odd angisayishi kuphela. Uyapla. Zobuya wena. Hamba kanjani uhlala ku interview? Kone candidate. Zobuya wena. Zikalala yazi masikhuluma nje uzongena uzobheka izinto ezithinta umthetho kakhulukazi ngeke ngibona udaba lamagutha lapha yami engathi ke uRenat Lamule ne department yakhe banesikhathi esinzima to provide i-information ephelele mhlambe ke ethinta ukuthi ke athina amacala vela bhekene nawo amagutha njalo because nayo ikhala ukuthi ke bangakwazi ukubagcina for isikhathi esithile ngalaka lokufanele ababadedele because already it has been 7 months and ukusebenzisana nezo laseNingizimu Afrika ngathi kunzima kakhulu. The only thing uthizwe laseNingizimu Afrika ulamula nethimba lakabanayo le ukuthi amagutha they are just guilty by association kuphela. So mhlambe ithini le ndaba yamagutha ne UAE nezo laseNingizimu Afrika ama charges akhona ngempela okanye ithini lento? Ama charges akhona. Phela bese kuba ukuthi iUAE izotha strong kangakanani. Futhi guilty by association ngikhombisa umthetho phela othi uassociate nawe ngabe kuyicala nanokuthi involvement yami isuke hamba yazi yafika kuphi. So kungenzeka ukuthi ngesikhathi sifaka iapplication asifaka ngabonke ufakazi ngoba singafuni ukuthi avele manje. Okuyinto esizobackfire manje ngoba izobe sethi UAE ayi engathi ayikho lento enibabizela yona labantu sengiyabadedela. Ngoba ukuze ngibakhiphe lezo la mfanele ngibe sure ukuthi into enibabizela yona nibe prosecute into right ne correct bese ngibe sure ukuthi mase kuthiwa naba prosecutor yonke into izohamba ngohlelo yini na anibabizeli nje fishing expedition ivela lapha nesikhuluma ngayo. Let's take an example kuthiwa khona umuntu wase Kenya noma asithathe Somalia ngoba iyona enithatha noba ninki and then bese uthi kuyona umuntu is guilty by association bese uzothi but isentence ongasuyithole la it's death sentence noma life imprisonment eyiphile guilty by association okhuluma ngayo. So mawenze extradition kufana ukuthi icela lakho uliqula kabili ufike uliqule la udonswa khona la uhleli khona bese kuzocheck ukuthi liqine ngempela yini ikhona into emele ukuthi uyiphendule. Now if abantu abafaka lo application UAE bengayiqinisanga khona bezokwazi ukuthi kube strong association yakhe khona la nanokuthi kuphi la guilty khona bazoba nenkinga ukuthi bangakwazi uba successful kona yonke lo process. So enye into ebakhona ne ebuye silimaze into efana njengalezi isikhathi esithathwayo before icala liqale lize liphela. Asithathe wonke amacala seke abakhona ake sithathe 3 ake sithathe icala lika former mayor uMama Sanele Gumede usekwangena ufakazi eboxini. Cha. Asithatha icala lika babo esimahashulu usekwangena ufakazi eboxini. Cha. Asithatha icala lika Mosebenzizwana usekwangena ufakazi eboxini. Umnumzana uBhongo khona ufakazi usekwangena likuphi lo cala njengoba sikhuluma njengamanje. So the extent of it delay yesuke ikhona sometimes cause ukuthi the way ama investigations ehamba ngayo ne-interaction ne-NPA yakubi kahle iyona lezo sifaka enkingeni ngokuhamba kwesikhathi. So into kufanele sigade leyo South Africa moving forward esekutheni eyiphi indlela abazokwenza ngayo ukuthi izinto zingalimali kakhulu because you will be forever talking about these things uthola ukuthi izinto zakhe ayisekho right. Mina ngokwami
Well ungababiza umndeni wakagubhu ukuthi abazongena bazela but i-defense yabo izobe sithi akuthini sasicontrola ukupresswa kwebutton ukukhokha kwemali. Inkinga ke le mhlawumbe ngokujwayelekile ama processes vele ke lento ye extradition akahambe kanjani? Ucela ufake isicelo lapho lelo lizwe umuntu esuke kulona bese uzosho ukuthi uzikalala ngiyamfuna la eNingizimu Afrika nanka amacala abhekane nayo. Njengoba ngithi ubhekana lamacala nabo ufakazi ngizobusebenzisa against yena so ngifuna ukukhombisa ukuthi iqine kangakanani icala lami against yena. Kuyiphutha noma kuyiphula komthetho lokwakwenzile la eNingizimu Afrika akabuya azophendula. Kodwa ke ngizomphatha kahle mayese khona hayi ukuthi ngimthatha ngimbeka in luxury suite noma mhlambe hotel cha kodwa ngifuna umkhombisa ukuthi indlela engizomchaya ngayo noma ngizomhambisa ngalo kuleli cala yonke into iyahambiselana nobulungiswa nawe ongasuyenze ezweni lakho uza ngala eNingizimu Afrika into efanayo. So mase kuukuthi kukhona konke lokho hayi yonke into kube sihamba ngohle. Mhlawumbe ke namhlanje zikalala kokunye siphethe thinta unomthetho siphethene. Namhlanje asebesibheka amacala ahamba phambili sokhumbula inkantolo beyikhona ePietermaritzburg izolo yahlala saba khona into engajwayelekanga ofuke recuse kwe-judge uJudge Kun. Siphinde lapho siyobheka icala lika Malema elingena lapha eEast London liba nama delays athanda kuba maningana. Ngenxa ukuthi khona ufakazi kade befuna ukufaka abameli abanqabile bathi cha unoche ngeke uzukwazi ukuthi ulifake lelo cala. Siphinde futhi siyobheka i-process ethi namhlanje usuku lokugcina ukuthi abantu bakwazi ukuphawula about umthetho ohlongozwayo. Well bekujwayelekile ukuthi ekuqaleni abantu besifazane angazi ngizoyibeka kanjani khona izohlonipheka abadayisa ngomzimba abavumelekile ukuthi badayise. So kho uhulumeni usethi ayi kungabe isikhathi yini ukuthi lo mthetho othi i-sex work ayivumelekanga awubeke eceleni usuku lokugcina ukuthi abantu bakwazi ukuthi ba-comment and then bese sizobona noma sithi ubheka kancane udaba lomuntu akade efuna phansi phezulu ngeweekend lesiphuma kulona la khona egcine setholakalile eseyenkantolo kwabe sekuthiwa akuyichaza ukuthi kade ukuphi ndoda. Ngifuna sifocus kakhulu ke kule ngoba ngifuna sibuke le process ye bail nokuthi mase ubuya kwi bail kwenzakalana. Nansi ke into sobuye sibheke futhi after 8:30. Ingane iphasile ngoDecember siyajabula siyabonga. Ziyahamba kodwa manje sezeyitheshara. Umbuzo bese uthi wena njengomzali kungabe lesi sikole ingane yakhe ethi ifuna ukuyofunda kusona usuhlale phansi wasibheka ukuthi siyisona yini na. Wena njengomzali kungabe lama qualifications ekuthiwa wathola lapho kuleso sikole ahamba ngohlelo yini na. Awufuni ukukhokha inkulu imali lezi kodwa ngokuhamba kwesikhathi ugcina izinto zakho zingasahambi kahle. So izinto into bese siyibhekele siyibona ukuthi ihamba kanjani. Ngizokudinga ke nawe khona uzokwazi ukuthi ucomment naye number yethu ocinga ungakwazi ukuthi usithinte kuyona. Sithinta njengamanje Shayela ucingo ku 060-480-7164 060-480-7164. Khumbula ukuthi nango WhatsApp ungakwazi ukuthi usithole u-063-820-8448 063-820-8448 kukona voice note ungakwazi ukuthi ushare yona uphinde futhi ukwazi ukuthi ushare nomyalezo engizophinde ngufunde futhi emoyeni khona bonke abantu bezokwazi ukuthola ulwazi leli nawe ozobulibhekile. Facebook nakhona sikhona Ezomthetho noMpumelelo Zikalala ukwazi ukushare khona message mangabe ukuthi khona mhlambe ongathanda ukuthi ucacisele kuyona. Kodwa baleke kakhulu nengifuna ukwazi ukuthi kungabe wena unengane ehambayo yecheshara usuhlale phansi wasicubungula yini leso sikole ingane ethi ifunda kusona. Mangabe ukuthi wakwakuvelela umshophu ukuthi ubusufundile noma usuhlala isikhathi eside uthola ukuthi leso sikole register ngakusona akusitsheni experience yakho ukuthi ukwenzakaleni. Ke sikwazi ukufunda ukuthi cha masifuna ukuyigwema lento ukuthi iphinde ingenzeki eyiphi indlela esizokwazi ukuthi senze ngayo. Ezomthetho 829 noMpumelelo Zikalala. Ezomthetho 829 noMpumelelo Zikalala. Silomzansi. Nangumlelo lokuqala uthi Ezomthetho umsakaza ngibingelele emsakazweni. Ngokwakho ukubona njengoba ijaji beliphethe leli cala lika former president uJacob Zuma nomshoshisi uBilly Downer lihoxile ingoba lemhlophe libone ezoluwina leli cala. Ngibonga umsakazi uSipho Rasta Duma. Okay sopolo kaphaya. Okay walapha emivili umakhelwane wami ke lo. Mhlamba ke sibeke kanje le. Umuntu mezoba ijaji uke athi ngifuna ukuzenzela lento ekuthiwa introspection ijaji la ngempela ke leso ezokwenza njalo. Lazo bese lithi khona kungabe makuthiwa ngiyal decide noma ngiyalihlulela leli cala ngizokwenza kahle yini na.
part and parcel yaloko sekutheni akufanele ngifike la ngaphakathi sengine preconceived idea noma senginawo umqondo ukuthi yabona nje lo muntu noma ngakhuluma kuze kushonilanga mina ngimbona njengomuntu onecala noma ngithi hayi noma ngangakhuluma ngimbona njengomuntu ongenali icala. So uthe makubhalwa ijudgment le ekade iphumile ekuqaleni ngesikhathi uformer president nethemba lakhe labameli benze le application, ujudge kuno bese kuba khona ama pronouncements awashilo lapha kule judgment izinto abhale ngazo. Okuningi kade khuluma about ukuthi iprosecution angibona ukuthi izophumelela noma yindaba ingekho, kodwa kwaba wabese efila sengathi omunye umuntu uzothi mayelibuka lo daba kwesithathu athi cha, wena ngesikhathi already ubhala le judgment you had a preconceived idea ukuthi lo muntu esikhuluma ngayo ophambili njengamanje unali icala. So noma ngabe uyingathini ayikho indlela ezokwazi ukuthi ishintsheke ngayo lento osuyicabangile wena ukuthi yenze. So ukuze alisave leli cala, which is what you call in the best interest of justice, ay into azoyenza uzobe sethi ake ngilithathe ngilibuyisele back ngithi cha Judge President ngicela appoint umunye umuntu uzokwazi ukuthi aliphathe ngomngahle ngomnono lelo daba, and then bese yabona ukuthi izinto zakhona zihamba zize zifike kuphi. Iyona into siyibona izolo nedala ukuthi kuze kuzongena ijudge linye ujudge uchili ukuze akwazi ukuthi adile nale matter as ijudge esingalibiza ukuthi ijudge elifresh. Now ayikho delay izoba khona, iprocess nje siyibona ibe smooth izolo within 10-15 minutes bese kukhona elinye ijudge lizobe selithi sengilindele ufakazi beni nizokwazi ukuthi nifake la wozani ufaka ufakazi bese ngizwa ngani ukuthi eziphi izinto enithanda ukuthi nizethule. Ngifuna ukucheck ukuthi wena NPA ready yini, wena defense kungabe ready yini nje asibazwile besho ukuthi kusakhona application esazoza engingaboni futhi ukuthi izoze liphele lo nyaka leli ufakazi uqale ngenile boxini, ngoba ngendlela iprocess ehamba ngayo njengamanje ay ngibona ngathi kusazokuthi ukudonsa kancane. Izwi lomzansi, isiteshi esikhuluma izindaba ezibalekile. Ngesikwazi ukukhuluma ungekho wena ngoba nawe sikudinga ukuthi woza khona uzokwazi ukuthi uPaul nani nombolo yethu yocingo. Sithinta njengamanje. Shayela ucingo ku 060-480-7164 060-480-7164. Kesizwe ukuphala kwakho ukuthi kuthini. Elinye icala lingenalo se-Eastern Cape against Commander in Chief weqembu Economic Freedom Fighters. La khona uzokhumbula owesola khona ngokudischarge isibhamu. Udaba kade liqalele lesebenza enkantolo namanje futhi akakapheli. Umuntu uzokhala athi interest of justice ikuphi lama ngabe udaba lihamba isikhathi eside kangaka. Kodwa kusuke kusayiyona lo ubulungisa nejustice esiyifunayo ukuze akwazi ukuthi wonke umuntu akwazi ukuthi alaleleke kulo process ukuyona. Igaba basekusona njengamanje istate sanika zofakazi and kuba khona dispute ukuthi ivideo ingene yini la ibonakala edubula khona. Defense ithi cha ungayifake leyo video ngoba sazi ukuthi yasho ukuthi ubani, sifuna lo muntu azoyithatha ayifakela ngoba ngenzeka ukuthi manufacturer ishiwe asikwazi ukuyithatha njenge gospel truth noma mhlawumbe njengeqiniso. Akeze lo muntu azothola ubufakazi la khona sobona ngempela ukuthi uyena oyithathile lo video. Inkantolo besithi cha ngicela ukuguqa kancane ngizobuya ngolesine bese ngiyadecide ukuthi lo video ngiyamukela noma ngiyamukeli na. Nansi into afanele sikhumbule noma engiphathi kabi ngalela cala lihlehla kangaka nje lize libuye ngolesine nje because part of it load shedding. Enamaqala ngolesine ngeliqala ekseni njengamaqala ajwayelekile liyoqala after midday. Umbuzo bese uthi ingakanani court time ozoyithola lapha. Yabona ukuthi load shedding ayishayi kuphela abantu basemakhaya, even ukufika kwezobulungisa kuyathinteka. Usezweni sawubona? Sabona ngikushayela uma ngihambe baba ukuthi ngicela ungasheshe ungabanjwa sengihambile ke manje phela. Kulungile ungaqhubeka ba. Yebo. Yazi kunenkinga enkulu lekhaya. Lekhaya kwasuka ingane yakithi yami province. Yahamba yalandelwa inguduso yayo. Mabefika lapha kufanele ukuthi abakwazi ukurenta forever, kufanele bathenge umuzi. So kwanza ama arrangement ukuthi bathenge umuzi ngokuhlanganiselana. Mabehlanganiselana yecatshana ngithi ingodu simlandela nje ngoba vele usenenye ingane ngale ayitholile khona. Ucatshana lokubangwa lengane manje ukuthi ayingonziwa. Nje kukhona ingxabano eziningi
azumfowethu aphume endlini yakhe amshiye lona mayemshiya lona amshiye lona bese vele uyaqoma and kuthiwa bathi agreement yabo kwakungukuthi lo wakithi ukhokhela umuzi nezinye indlekwana nalo wesifazane ukhokhela wenze ezinye indleko like ama-furniture no izinto ezinye zasendlini ama-household so itheme behlukana wakwazi uku-applyela back lo wesifazane wabuya wathatha yonke into even imoto lokwakuthiwa bayisherishe wathatha kwasana mhlambe 10 years ahlehle kancane ke mama i-agreement makuthiwa ithathwa ngoba naku kuthiwani kuthiwa bayadivorce because if kuthiwa bayadivorce kuchaza ukuthi kusho ukuthi leyo customary marriage nyakade umbiza ngengoduso yayithathwa njengonto esikhona yini naba bengafunanga ummeli khona uzokwazi ukuthi abenze i-divorce kahle and makuwukuthi kwakuvumelene ukuthi kuzoba 50-50 process ebekufanele ngabe yonke le ihamba ngohlela ibina inkinga sekwenze njani kwaze kwafika lapho uthike lo wakithi-ke umfana akukho angasakuzamanga so manje ukhokhela indlu azi kahle ukuthi bayihlanganisele naye uthi futhi ukuhlungu kakhulu uhlale emkhumbuza ukuthi ukhokhela indlu lapho uthi usenqena ngisho ukuyi-upgrade uthi leya province akuyona unemali emangalisa uneyadi elimangalisayo uyabona ukuthi ume ethi wakhe into ezomnika i-income unyusela luwana ngoba lowa ufully aware ukuthi uno 50%. Okay ayike asenze kanjena ke yebo ba i-suggestion yami ngathi akathola ummeli ngokuphuthumayo kumina kusawunda ngathi basashadile if ukuthi abasashadanga there's part of agreement ekhuluma nge-maintenance of a surviving spouse kuyinto noma i-maintenance ye spouse kuyinto esuke ivumelekile noma ungakwazi ukuthi uyenze but fanele bekhona limit la izobe siphelela khona ngoba unless kuyi-agreement evele enkantolo noma i-order evele enkantolo akuyona iprocess efanele ngabe iyenzeka le mase kudivorce kuhlukaniswa phakathi yonke into noma kudepend ukuthi regime akushade ngayithini and then ibese kuhlukaniswa ngaleyo ndlela akekho umuntu okuzothiwa mondle kuze kufike ekugcineni yebo inkantolo ingasho ukuthi mondle kodwa fanele kube khona cut off point la izoba khona either izothi inkantolo up until uzoregain ukwazi ukuthi usebenze nawe ukwazi ukuphindelela kade ukhona or for a specific amount of time up until uzokwazi ukuthi ube right other agreement ajwayele ukuba khona makuwukuthi kuzothiwa sikunikeza lump sum payment ube sesiqedile unless if kuyinto abavumelana bodwa lento esike sibize nge-settlement agreement ukuthi cha naku thina la sizoyibeka khona yonke le process khona into izohamba kahle kodwa i-suggestion yami ngathi akenze sure ukuthi uthola ummeli ngokuphuthumayo. Okay ngiyabuzwa okusho ukuthi uzabuye lana lephezena afune wena ngoba empeleni abazange bashade babekwenza nje lokhu babese ingoduso nomkhwenyana yabona hayi akenze sure nje ukuthi uthola ummeli siyinkonzo zokuxhumana sezi right manje angakwazi ukuthi afone mangabe edinga ukufona kodwa enze sure ukuthi uthola ummeli khona uzokwazi ukudabala yebo hayi uzokwenza njalo kulungeleke angibaleke ngeke ngala ngasendabeni bazoze bangishaya. Okay mfana wami ngibonge kakhulu ke kubonga mina kakhulu mama. Okay bye. Izwi lomzansi isiteshi esikhuluma izindaba ezibalekile kunjalo impela indaba ebalekile soke siyikhuluma la and makule sibili njalo indaba esoke ithinta umthetho ake ngiphuthume ngiye ngala usezweni sawubona yebo sawubona baba niphile njani kuba anonymous kulungile ma ngashanganikezwa umuntu indlu uthi ngihlale kuyona ngoba yena ihlele emakhaya so that was 1987 so ngahlala ke kulendlu ke wasiyashona lo baba kwase kufika indodana yakhe wenendodana eyodwa yafika naye iphuma esibhedlela ingaphilanga ngahlala naye isikhashana yasiyagoduka ngase ngiyeza ukuthi naye isekho kwaphela about 4 years kwase kuba nomthetho owumenyezela eredweni nase la emalokishini ngasihlala khona ukuthi uma ngabe usuhlala endlini more than 10 years leyo nje akwazi ukuthi uapplyele ugcina usungumnikazi wayo so ngahamba ke ngayo apply ke ema-office emva kwalokho ke ngase ngibizwa ngakhuluma naye wase-office wangitshela ukuthi ngeke ngiyithole le ndlu fanele ngimgwazele ngeke ngiyithole mahhala ngase ngiyasaba ukuthi ngiqhubeka nokuya khona ngoba ngingazi
sengizothola abantu ngoba kwakumenyezelwe nje la eSouth Africa ukuthi uma uhlala endlini uzoyithola izophinduka ibe umxhaso wakho. So ngokulalela izwi lomzansi ngonyaka odlule ngezwe kuthiwa akufanele uhlale endlini unganalo itayitelelayo. Ngase ngiyasukuma ngaye eMaritzburg. eMaritzburg ngafike ngathola ukuthi kukhona obizwa leso sibongo ufike ngo2016 esezothatha itayitela. So kulendlu sengihlale 35 years. Manje last week ukhona ufikile ongesona walesi sibongo esifika namaphoyisa nginikeza incwadi ukuthi sekufanele ngiphume kulendlu. Njengomuntu okwazi umthetho wena bengicela ukubuza ukuthi ngingakwazi yini ukuthi ngiyilwe lembi mhlambe ngoMmeli ngizophumelela yini noma ngeke ngiphumelele. Ngicela ukulalela eredweni ngiyabonga. Kulungela. Eyama suggestion ngasho kanje kungcono uthula uMmeli khona uzokwazi ukuthi aliphathe kahle ngobunono udaba lakho. Okwesibili yize noma sange sakwazi ukuyiqedela yonke inkulumo la ngoba kunamanye ama details ingafanele ukuthi singene kuona mhlawumbe ngesikwazi ukwa disclose emoyeni. Kuyiqiniso ukuthi akuwona u10 years kuba u30 years makuwukuthi uhlale waba undisturbed kuleyo ndawo kwaze kwaphela u30 years. But if ikhona disturbance siyenzakalile that timeline isuke siyiphukile ngeke usakwazi ukuthi usebenzise lo mthetho ukuthi hayi sengihlalela isikhathi saze saba side. Makuwukuthi kodwa abantu sebefikile bathi sicela uphume lapho kuleyo ndlu siyakunikeza naye letter yakho usufika namaphoyisa. Ukuphuma kwakhe endlini makuwukuthi khona idispute esakhona usuke uthi ngiyophuma mhla ngathola court order engitshena ukuthi angiphume nami sengikwazile ukukhombisa ukuthi ngijoya ngithi ngifuna ukuhlala endlini ngobani. Now okwesibongo esifanayo lo muntu kuyofanele ukuthi akaprove ukuthi lo muzi ufike kanjani kuyena. Either yifashiyelwe lona noma ukhona indlela ahlobene ngayo nomuntu okuthiwa i-title deed ibiza yena kodwa kuyofanele akukhombise lokho. Kodwa yami suggestion ngathi before kube khona ukwenza xhumana noMmeli ngokusheshsha khona uMmeli ezokwazi ukuthi akassist abuze yonke lemibuzo esiyibuzayo manje bese ba ready in case kuthiwa udaba seliyangena liye enkantolo akubona ukuthi yiphi indlela azokwazi ukuthi akudefend ngayo kuyaphezulu. But at the back of your mind ubuye ukhumbule ukuthi truly speaking ititle yakhona ibizi wena, so ayikho into ozokwazi ukukhombisa ngayo ukuthi yebo lo muzi ngawuthola wami nganguthengile. So if into ingekho into efana njengaleyo that means ukuthi ama strong points akho akekho kangako kuyona. The only defense mhlawumbe ngaba nayo ukuthi wena uthi ngiphume ubani ngifuna ukudispute existence noma lento sibiza ukuthi lokho stand yakho. But if iproperty ngabizi wena ingekho into ekhombisayo ukuthi wawuthenga noma mhlawumbe waphiwa wona, then on that basis amathuba ukuthi ukwazi ukuthi ucontrol konke noma mhlawumbe inkantolo ikwazi ukuthi kulalela zoba mancane ngoba phela at the end of the day iproperty ayibizi wena akuwena obhala phansi etayiteleni. Usezweni sawubona? Yebo ngiyaphila Mkhize. Ngiphile njani baba? Siyaphila kushola ngikhuluma. Yebo baba. Benginesicelo sokuthi ungiphe inamba yase office sokuwane ngizama ukufona ku-3050909 ungangeni kanti ngathi besiphuthuma. Ube ngifisa ukwenza appointment. Okay, angizokushiyela ukwasinikeza inkinga kodwa sesiwulungisile zobe sesibona ukuthi asi-add nenye inamba yesibili kwenzela ukuthi moba nenkinga kuwona kube khona inamba ozokwazi ukuthi uyithole. Into engizoyenza before ngiphume ngizoyishiya inamba yakhona and then futhi na sepage lethu leli la ku Facebook ngizokwenza sure ukuthi ipost ngiyifaka khona uzokwazi ukuthi usithole. Impela ngingajabula ngingazama na ku Facebook ngahluleke respond yangabuya kodwa ke mangingathola le enamba yesibili ngajabulela ngoba impela kuthanda ukuthi isiphuthuma. Kulungile. Bangisiza ke ngo Facebook ukuthi khona ufayile ngimxoxo ngoba kunomuntu okufayile ngabe uyaligada lela page mengaligadile kusho ukuthi umsebenzi wakho usumphelela. Ngiyabonga kakhulu. Bonga wena mhlalisha. Njalo ngolesibili hlala noMpumelelo Zikalala uthole ulwazi olubanzi ngezomthetho uyizwi lomzansi. Kunjani impela? Yazi ukuthi ngeke ngabona last week la ingane uthanda ukuba yiningi zihamba ifuna indawo zesikole and uyabona ukuthi abanye babo engathi sebethi nje noma ngabe kuthiwa isiphi isikole sisitholile ayisesiqedile. Hawu ngabe sangayibuza ukuthi hey kungabe thina sabazali sike sihlale yini phansi sicubungula ukuthi ingane yami njengoba ithi iyahamba iyofunda kulesi isikole esinjani lesi sikuphi kwenzakalani kusona. Now asikhumbuzaneke la
isikole nesikole esikhona eSouth Africa sithi si provide ama skills noma tertiary education kumele sibe registered with the Department of Higher Education and Training. Bongene ku website yakhona ngize ngayitesta lento over the weekend. Ku page labo lokuqala kunama list akhona kuthiwa nazi izikhungo noma mawuklikha la uzokwazi ukubona isikhungo sakho siregistiwe noma siregistrwanga yini na. Masungenile ngaphakathi nasesikhungweni uyakwazi ukucela ukuthi ake ninginikeze registration number yenu under isitha. Isitha yini? Inhlangano noma it's a body esukubhekela ukuthi lama skills training esithi siwa provide ngaba ama skills training angempela yini na azokwazi ukuthi akunikeze lento esikhuluma ngayo. Makuthiwa ufundisa umuntu ukuthi akabe uMmeli kungaba abantu abafundisayo bayawazi umthetho ngendlela yakhona banawo yini ama qualifications ukuze ikwazi ukuthi qualification yakhona umfundi azobe sebeyithola bese zoba authentic. Now ayikho ngisho yodwa tertiary institution engaregistrwanga lapha. If ingaregistiwe then file wazi ukuthi la ufunda khona ufunda endaweni engekho right uzothemba ukuhamba kwesikhathi uthola ukuthi kwe qualification uyitshona ukuthi uyiphetha yiko engeke izikwazi ukukunikeza umsebenzi ofunayo ukuthi awube khona. So mzali ngesikhathi ingani ibuya ithi ngithole isikole noma baba kule ndawo ukuthi akuqalo lakho uphenyoke manje la uzobe usuthi khona lapho kuleso sikole regardless ukuthi sesihlala iminyaka emingakanani saziwa. Ngicela ningitshele ukuthi isitha registration yeni kuphi ithini ama numbers eni ngizokwazi ukuthi ngithola ukuthi nirejistile ngawo athini ezinye izinto noma ama processes ekufile enzeke kuhamba kuze kuyofika kuphi kungabe registration yenu ivalid noma license yokutrade kweni valid iziphele nini khona senginje ekade ngisichecka eyabi ya expire ngoJune 2023 ngabe sengiyibuza ukuthi may expire ngoJune 2023 bese ngavuselelwa labantu asebeqalile sebengenile kuzokwenzakalani after June makuwukuthi ama qualifications akapheli and yet lo muntu ubhalisele i-course ezomthatha u3 years kuze kuya ngaphezulu. Uchaza ukuthi kuleso sikole ngoba usuku kungenayo isho ukuthi aqhubeka kahle esiregistiwe mina ngeke ngasuggest ukuthi uhambe kusona uregister kusona ngoba angeke uzowazi ukuzokwenzakalani ngokuhamba kwesikhathi kusona. Izinto ezincane lezi kodwa ezibalekile ngoba zi-impacta kuyi-future yakho wena njengengane zi-impacta kuyi-future yengane yakho mzali. So izinto kufanele uyigade lezi ukwenzela ukuthi ungayitholi ususenkingeni ngokuhamba kwesikhathi. Enye into ama emails ayahackwa chaza ukuthi kunabantu abasuke bakwazi ukungena bashintsha ama details wena utshena ukuthi email yakho yonke into ihamba ngohlelo kanti cha sebeshintsha ama details la file khona deposit khona imali susendaweni wrong. So before you deposit uthi sengikhokha imali registration hamba esikoleni bese uthi esikoleni ngicela ninginikeze deposit slip noma ama banking details enu engizokwazi ukuhamba nawo ngifike ngiyokhokha khona soqiniseka ukuthi imali ingene endaweni right. Then bese ningikhombisa iagreement engizoyisayina between mina nani nesikole khona ngizokwazi ukubona ukuthi lokho ngiyakwazi ukuthi ngokumela. Ungasabi ukubuza ukuthi le course ningifundisa yona amapha ama modules esizowenza size siyofika egcineni ngoba ngifuna ukutest ukuthi lapha kasitha kungabe mase kuthiwa sehlanganise yonke lama modules ayayiletha ine qualification esikhuluma ngakho. Ngichaza ukuthini lapho. Now mawuzofunda umthetho noma uzofunda any course uzothwa sebenza ama subject awu 5 per semester. Kulama subject awu 5 per semester mawahlanganisele hamba wodwa kushort semester yodwa awunayo lo qualification. So hamba uye lapho bese ufika ukuthi khona ngicela ningikhombise ukuthi lawa ama course esizowenza per semester athini ngifuna ukuyosicheckela mina kasitha ukuthi ngokwama standards I quality assurance aseNingizimu Afrika kungabe lento enihlanganisile noma lengcobe evange yama modules enihlanganise ngawo egcineni kosuku iyayenza in le qualification esikhuluma ngayo. Bese wazi izinto ezincane nje there's a difference between a certificate, there's a difference between diploma, there's a difference between a degree. Khona uzokwazi ukunderstand ukuthi le kuthiwa certificate ikuthatha izikubeke kuphi, le kuthiwa diploma ikuthatha izikubeke kuphi, le kuthiwa degree ikuthatha izikubeke kuphi. If usingayi researchanga yonke le process ukuze kuyofika egcineni sizoba nenkinga ngoba uzofunda iminyaka o4, iminyaka o3, iminyaka o2 only to be told ukuthi lo qualification yakho ayikho. So ikade iprocess yokuthi
yebo ngiyajabula ngisitholile isikole kodwa uthola ukuthi ekutholeni kwakhe isikole ukhona la ngingahambi khona kahle. And if kuukuthi ama points akhe akahlangani, bheka phela amanye ama alternatives ezokwazi ukuthi indlela zakho ugcina ukufikile lapho kuleyo course ofuna ufike kuyona, ngoba if singayilandeli le process yokuqiniseka ukuthi yonke into ihamba ngohlelo sizoyithola bese siba senkingeni. Into enhle ngayo yonke lento engikhuluma ngayo, it is out there available in the public. Mongene ku website yaka Higher Education and Training iyachazela ikutshena ukuthi iprocess yalento esikhuluma ngayo nansi. Mangabe ufuna ukucheck isikole sakho ukuthi esiregistiwe nasi khona yonke into izohamba kahle. Kodwa engase ngikusho nje sesiya ngasemaphethelweni before ngithatha umlaleli lapho sifonelana, qiniseka ukuthi ufunda esikoleni uzokwazi ukuthi 10 years or 15 years down the line makubuza kuthiwa wafunda kuphi uthi ngafunda kulesi sikole, ngingasho kuthiwa awu usho lesi sesavalwa, because i-credibility yakho ne-qualification yakho is the only thing ozorelaya kuyona mase kuthiwa usuyofuna umsebenzi. So izweni sawubona. Zikalala njalo. Liphile njani mhlonishwa? Yaphila baba, ngicela ukubona manje. Kulungile mhlonishwa. Nginenkinga lana baba. Inkinga yami ilana, ngo-2017 baba ngithenge imoto. Ngifinance West Bank. Kwathi 2019 zange ngihambela kahle izinto njengomuntu oyisebenzayo. Themi ngahamba kahle izinto kodwa ngisakwazi ukuthi ukhokhele zonke izikweletu zami. Ngase ngiya kwenye inkampani yama-debt. Ekhona eThekwini. Ngenhloso ukuthi ngifuna bahlanganise izikweletu zami ngoba ngibona sengisenkingeni manje. Uma ngibuya lapho following month ngibuye lapho ngithole advice kumuntu osonele nami empilweni athi no, lento yenzile iwrong, iyiphutha. Ungakhulumi ngani nami sizame sibonisane ngikusize imoto ikhokhele the full installment le enaniveni kade nivumene ngayo noWest Bank. Nangampela bese ngiqhubeka nayo ku-installment leyo ngingashintshi futhi. Okay. Imoto fanele ngabe ngiyayiqeda ukukhokhela this year kuyona le nyanga le. uWest Bank ungitshela ukuthi ngoze ngiqede 2025 ukukhokhela le moto. I-contract engiyiphethe njengamanje la esandleni ithi imoto ngoyiqeda ukuyikhokhela ngo-2023 January. Manje senginenkinga ke manje uWest Bank ungitshela ukuthi bona imoto ngoyiqeda 20, mengibafonela ngibabuza bangitshela ukuthi it's because of wangena under debt review. Ngithi yes ngangena but angizange ngiqhubeke nawo, ngabuye ngawo withdrawa ngakhokha the full installment engangade ngivumene ngaso nani kwi-contract. Okay. So how come ningitshela ukuthi mina ngoze ngiqede mina ngo-2025 khokhela imoto ekubeni ngingakaze ngishintshe installment ukusikhokhela. Ukugcina baba uma ngabe ngi-check status sami kuma-debt sithi angikho debt review. Manje into enjalo angazi ukuthi ngingayiphatha ngingayihambisha kanjani ngoba phela ngizokhokhela imoto ngibe sengiqedile ukuthi ngikhokhele according to i-contract. Okay. Ngesikhathi i-contract yakho iyokuqala le phela ngoJanuary, i-interest yakho yayi-fixed noma yayi-linked to inflation? Sorry baba. I-interest yakho ikhokhayo yayi-linked kwi-inflation noma yayi standard ingasuki i-fixed? No, yayi standard. I-fixed? Yayi standard, yes. Okay. Naye suggestion yami again ngihleze ngizosho ngithi enza sure ukuthi uMmeli useduze wakhona uzokwazi ukuthi akhulume kahle lolu daba. But into engadala ukuthi fluctuate kanje i-amount yakhona isekutheni if ngesikhathi wenza debt review into sokuyenza soku-extend the period yokhokha and then bese bekwehlisela i-interest rate ukuchaza ukuthi the amount uzobuseyikhokha will be reduced. Ayareduce ukuthi isikweletu sakhona bayakwehlisela, ireduce ukuthi ba-extend isikhathi and with time ne-interest uzobuseyikhokha siyakhuphuka, which is why I wouldn't advise ukuthi umuntu angene ku-debt review unless ngempela desperate, because ikufaka in the worst position that you would have been in had debt review azange ziyenzeke. Yes. So into kufanele uqala ucele ebank lapha ka West Bank noma la bekufinance khona imoto ithi kubona ngicane ngicalculate esekutheni from the time ngingenile kuze kuyofika manje ama statements enu athi ngikhokhe imali engakanani noma ngikoleta imali engakanani, because regardless ukuthi kwenzakalani inamba ngeke zize ziwaqamba manga futhi nawe uzobe une process ukuthi ngikhokhile naye amount engiyikhokhile file isikweletu bese siyehla kanjalo sehla ngayo. Uzobe usuyabona lapho kuleso statement if khona unyaka ukade kakhulu la khona i-debt review kade uthi attempt khona, if yehlika the amount that is owed
noma mhlambe installment efile ngabe uyasikhokhela bese sehle khona, it would mean ukuthi ngesikhathi ibank lithola le application mhlambe ngazange ziqhubeke, they already entered into an agreement ukuthi siyakwehlisela thina le interest esikhokhela ngayo noma siya extendele isikhathi uzokhokha ngaso, and the results of that is that imali ozoyikhokha on a monthly basis izobe siyehla. So if ukuthi imali akade uyikhokha from day 1 up until January 2023 is the same, then amathuba ukuthi ulwene maningi. But if kuwukuthi sekhona umehluko between the two, it means that they affected the change ala debt review kade uyenza, and really baqinisile mabethi ngokululela kwethu sasiprovide nge-relief, sakuprovide ngaleyo relief, so you usasikweleta ngokwe-interest which was linked at the time. No, ngiyakuza okusho baba mhlawumbe ngikufanele ngithole ummeli kule nkinga engibhekanayo. But masumthola mqala umthola i-groundwork yakho usuyenzile. I-groundwork ithi cela i-statement, ngicela i-statement from day 1 up until now, ngifuna ukubona ukuthi bengikhokha kanjani, and then go through the statement ubone la kunomehluko khona ekukhokheni. Okungidida abazikalala ngikazi ngize ngishintshe, angithi ngabungena kulezi zinto mhlawumbe baba kwehlisela i-installment. Ngoba usuwumuntu onenkinga ngaho seyimalini bakwehlisela i-installment sokukhokha, mina ngikazi ngize ngishintshe. Okay, asikhumbuleke ukuthi into esuke imatharisha kakhulu sekutheni nge-installment singabizwa u5000, kodwa mina ngikhokha u6000 ngaphezulu. Ama results aloko ngeke ngenanga ku debt review or kuukuthi i-agreement yami ngithe ngizokhokha u5, it means usheshe ngiqede ukukhokhela isikweletu sami. But if kuukuthi interest yakho bebekunikeza yona inkulu kakhulu, regardless of the amount that you have paid, ayikhavi le gap yale interest ende noma inzalo ethanda ukuthi ibe extra. Ukuze ikwazi ukuthi isikweletu usheshe usiqede ngesikhathi afana ngabe usiqeda ngaso. Hayilo ngiyezwakala baba ngiyabonga. Yiyo ngithi i-statement sakho isona sokwazi ukuphendula kuyona yonke le process, because at some point in time if would by effect indaba ye-debt review uzobona the amount oyikweletayo ikhuphuke kakhulu because bona bayabala up until the end of a contract term yakho. And then if kuukuthi kubonakala ukuthi awukho umhlo kade ukhona, and then usuzothi kubona ake ningicalculate nge-statement zenu ukuthi kuphi la kushode khona from i-amount kade kuthiwa ngiyayikhokha, i-amount kade ngiyikoleta kunina, ngikhombiseni ukuthi shortfall kade ikuphi. Okay, ngiyabonga kakhulu. Bonga mina. Njalo ngolesibili hlala noMpumelelo Zikalala uthole ulwazi olubanzi ngezomthetho kuyizilo mzansi. Unjani phela ngiphuthuma ngiyengala ku WhatsApp uthi sawubona babuzikalana, ngicela ukubuza ukuthi uma ushade Home Affairs usuke kuhlobo lomshado cause nginenkinga leyo ngishade naye unokukhuluma izinto engingazizwa kahle, athi ngingacabanga ukuthi khona ukuzokuthola uma kwenzeka idlule emhlabeni. Now ngiyacabanga ukuthi Home Affairs ukuthi international contract awunayo ochaza ukuthi ku-income of property sithi okwami okwakho, even ikweletu, even imali engenayo nemali ephumayo konke kukhona okukhona. So makuthiwa umuntu usedlulile emhlabeni ukuthi kumele ukuthi estate uzoba entitled to 50% wayo, and then the rest of the 50% will depend on lo muntu akade ushade naye uthe akuhambe bese kuyakubani. Right ke if ukuthi will isuke ingekho lo mthetho ebizwa nge-interstate succession ubusu uyangena wona usuke suthi ke sikuthatha yonke into sinikeza ispouse sakho nezingane. If ingane zingekho sinikeza spouse, if ispouse nezingane zingekho sesiyaqala ke siyobheka abazali, if abazali bengekho sesiyaqala ke siyobheka osisi nobhuti ukuthi bakhona yina. I-suggestion yami ngathi hamba nje uye Home Affairs khona uzofika ubone ukuthi i-process ithini, ucela bakuprintele isitifiketi sakho lapha ezansi ngisho line yokugcina uzosho the type of marriage uyishadile, if uyi-civil marriage ubokwazi leyo ukuthi seku-income of property ni 50-50 lo wena ngikhuluma ngawo, kodwa uzibhaleleke nawe iwili khona uzokwenza sure ukuthi ufuna ukuthi mase kuthiwa uma kuwena ohamba kuqala izinto zakho wazi ukuthi yiphi into efile yenzeke lapha. In fact sonke efile ngabe sinayo, ngoba masinezinto esiyithintayo njalo masifukile fanele sazi ukuthi sithanda lezo zinto ukuthi ziye kubani masithule. Usezweni sawubona Baba Zikalala. Ninjani? Siyaphila mthawu Rocks lo. Hayi usuyibeke kahle liyabazali ukuthi impela fanele bebheke ukuthi isikole si-reliable yini, si-registered yini, si-legitimate yini. Kunjani? Bakhona abahloli, bakhona o-superintendent nama-private institution ngokunjalo iyavula even nangamasonto ke khona. Kunjani? Ayibethola lezi zinto spiritually, academically, physically. Sengisho ukuthi ke lapha babuzikalala kule amagupta angisaboni mina, sengilahla ithemba kulento. Amagupta sikhumbule babuzikalala ukuthi awasukela ngamuntu, akhomba ngamuntu ngesibhamu kuyo yonke into eyenzakalayo. Sengayibuka lento ukuthi mawuthi uyibheka nje ngokuyibuka kwami nansi arcade baba
lapha Osama bin Laden wayekade eyilida i-arcade kodwa still i-arcade isa-exista kodwa Osama bin Laden bambulala. So lento ye-state capture ngibona isokuqhubeka lokhu injena nje awekho umuntu ozoboshwa uma uthi uyabhekisisa futhi hayi ngokuyibuka kwami yadesignwe womaster. Yonke i-corruption eyenzeka lapha kwi-state capture angazi ukuthi uzoyiqala lapho uyoqala phansi uyofika nento ephezulu. Abantu kunabantu ababesayina lapha nomuntu uthi usayina phezu komunye umuntu uyobopha abantu uyobeka abantu eqala lapho. Nangu nje advocate Shamala Bhato uthi ucela simnikeze ithubo sawa prosecutor lamacala kakaqede. Hayi angiyiboni njengoba babuzikalala ngulinganisela nge-arcade nje uthi Osama bin Laden bambulala kodwa still i-arcade isa-exist. Ubuka kanjalo umuntu le corruption le state capture le idesign womaster into idesign womaster babuzikalala ngiyazi uMmeli nawo yakuyenzela ukuthi into idesign womaster. Ubuka kanjalo ngiyakuzwa impela kodwa angeke sakwazi kodwa ukuthi sithule ngoba sibalekela ukuthi iphinde yenzeke lento noma kuthiwa isiyenzeka kokwesibili ayingenzeki to the extent esitshenwa ngayo kuthiwa yenzeke ngayo. So part and parcel yakhona ukuthi hey ake sibone sipreventa kanjani yonke lento ukuze ingaphinde sibhekane nayo. Ngiyabuzwa babuzikalala kodwa bekovent ephelele emoyeni mina sengikhiphile engqondweni wami sengikhalela nje lemali lena akazonde leyama commission kube kuyangama ngabe iyanikezwa na commission ayiveli ibophe chitheke imali for nothing leyama commission ngoba i-commission ilanda from A up to Z iqinisa ukuthi kwenzakalani kanti lokho kuyinkantolo itshala mase umvumile kusese kuphelile nje inkantolo. Ashaye review ngoJune sibone ukuthi sebehambe baze bafikaphi. Yebo baba mina kodwa nje ngibeke eceleni yonke lento ayikho lento ngeke yenze lutho ngiyabonga. Bonga mina baba. Danke. Njalo ngolesibili hlala noMpumelelo Zikalala uthole ulwazi olubanzi ngezomthetho uyizwi lomzansi. Ngibonga kakhulu isikhathi sami sesiphelile isikhathi sakho njengamanje seku9 am mawukuthi uyangena emsebenzini isokonakela. Ngibonga ukuthi ube yiphathi yohlelo ngibonga kakhulu kuMangubane ngibonga kakhulu kuManjapha ngibonga kakhulu kuSports nabafethu abala abasuke benza uMagic niyibona nje ngelinye ilanga ukuthi kuphi la ngisengikusho. Kodwa usicheckeke na ku YouTube ngoba sikhona uzombona lo muntu okhuluma lapho ukuthuza kalala usuke njani. Ngiyocela next time ukuthi nabafundi indaba nabo nibafake la. Izobonana next week. Inkosi manje ngenzanga njalo ngelotho. Next week ngolesibili ngizobe ngilanga nginani. Ukufanele ukwenze iqaphe eqolo wenze sure ukuthi umthetho awulandela to the T ungayithuli ususenkingeni. Izobonana. Izwi lomzansi 8.0